Uzofika sisize Nkosi usithanda noma lamadoda esiceleni sithande. Amen. Ngoba uthando lwakho liyamfaka umuntu nangentunja yena inalithi. Sikhumbula ukuthi sake sagoqa nje Nkosi phambi kwakho. Bese ngeke Nkosi ukholwa kwethu akukho. Ngeke kukhunjwe lutho ngakho. Kodwa ukhumbula ukuthi nje wathi uhlele epulpit ebuhleni sagoqa phambi kwakho. Sakubabaza sathi wengcela. Futhi incwadi yabaseKorinte 13 verse 1 to 10. Uzoshishisela. Korinte bokuqala. Verse 1 wena menziwa usinda imbongolo yalizwa Nazaretha oyingcwele usabuka kimi noma iwenzile awufundele yo noma ngikhuluma ngezilimi zabantu wakhuluma uPawulos la wengumpostoli kodwa engazange ngambone uJesu. Qhubeka. nezezingelosi Uthi noma ngikhuluma ulimi lwasezulwini la phakathi kwethu mangakhamba umuntu nje athi ukhuluma ulimi lwasezulwini nelezingelosi. Qhubeka. ngingenalo uthando Kodwa bese salala into eyodwa. Bese kwenzile lonke wakholwa konke wasina wathi ngangikhona mina lwami uzomdala esayitshena ukuthi kuzovela uzomusha uyaphela lo. Ethi indoda sengizoshawa. Ethi indoda noma ngabe umfundisi okonje nami nguyena angathi phela uthi noma ngabe le ndoda isiziya umfundisi mengena imvunulo entathu lebandla ehlobukile bese ngangishumayela lesikhathi mina gcotshwa ngo-72 July gcotshwa lokushumayela uthi indoda noma ngabe siza gcotshwa bomfundisi njengokugcwensa kodwa ingenayo imvunulo entathu ihlubukile waseyichaza le mvunulo awungajabula ngoba abazali bami babengithwele khona kuleli bandla bangithungela isikotshi esibovu nosina ngaso bangithwele lo mshumela kade sihlabelela nje ngangisina noyise mina lapha kaMawula lo mshumela de engifundela umthandazo ngasina noyise wangijiwe ngimemazi yebona nje isizwe zakwamdletshe la ande liyihonqela kaMdletshe lapha ngelungu ngathi kushuleni wabo uphuma ntambama befuna ukubukisa ngamsina nabo wangibona sengiqhegu nje nosina mina kwapho shoze ngisabe sethi nange ngimvalele endini ya kunciphile ungibona senginjena ucabanga ukuthi ngazala nginje ngazala ngibhungu nje liyihlaka elihle impela nje ukukhala abantu bebelibona bathi sobambelela nini lapha kuna ngoshembe zale intombi yakwangithi yangizala intombi yangithi yangicela mina iminyaka u9 wena ingane uyehulula nje uyizala
le yangithi yacela 9 years itshela ukuthi leyo benemfazi indawo endoda anangane nini kodwa ufike ningane ushembe sebeke eduze kwakho bangahlubuka ubabili mangayikhuluma le ndaba ngoyikhuluma ngolosingane ngihlale ngiziba ngamabomo 9 years bazali beguqa phambi kwakhe athi hey nina ngumfazi nawe ndoda lalela ngitshele anginathatha ingane zabantu nginike wena mina ucetha kwakumnandi uma sekumnandi nje kangaka uNkulunkulu wa asayibonga nyanga yezulu yazi ukuthi yasifisa ukuthi ukholwe ukuthi ukholo kuba mnandi kanti ngoba yafika nophiyane wakhala lezi imfisholo ekhaya esontweni kanti ngeke uphiyane wongayiphathi i-tape record sathi qala ukuyiphatha wothi mawabanje xoshwe i-tape record le engena radio uceleni uxoshwe ukuthi ungena esontweni ne-tape record uxoshwe for good ngiyangicabangela intombi lezo kuthiwa intethelelo ngithi webantu kube neniyazi ngabe nakhe nje umnikele ukubonga inyanga yezulu ke niyoguqa uNkulunkulu osesithathe kuyona inyanga yezulu le uyena ubhombela lo uthi kunaMakhosazana lolo amen sithi yabonga manje siyabonga inyanga yezulu nisho kuyona kwakuthi ungamemezi ngoba bangizwa labantwana abayintethelelo angikhulumi nani njalo kodwa kwakuthi naba bethi yawo ngicuni bayazi into engisho kwakuthi ingane yazona kwasole kumfana nabafana badlala ngeingane zethu namhlanje awugide esikoshini ezalane ngomhlaba yayithi meke yazona ingane yathola umntwana ikhishwe izife noma ngathi ngithole ngizokhuluma nginika ushembe unyazi lezulu amen ikhishwe yafika inyanga yezulu inkosi yomusa nothando yathi awu labantwana abazenzanga babanje zikhona igebengu lemva kwami khona amahoza lemva kwami wathi abazenzanga ubaba babe njeya wasethi ngizobe abathethelele kwasekuthiwa intethelelo zamalaza lesigama laqhamuka kanjani ngibona sedum le ngane zenza umsebenzi emkhulu emasondweni namhlanje emathebeleni amaningi lezi ibizwa ngentethelelo angenqobo uthi ba umfana bonisa ingane yomuntu ukhisha intombazane ingazonanga izingene ethuneni wafika ukuthi ixolungile hayi ngithiwa ingalungile uba wesikhathi sasilungisa thina kwazoba mnandi esikhathini sakhe nokusukuya wesihlanu emhlabeni nokusina ngokusithu uthi ngelinye ilanga ngizosheshisa ngifuna ukufigcinile ngime endaweni eshisayo uthi ngelinye ilanga uma ungena esontweni kuleya mihla yakho kwakho inkonzo yasemini uthi njengoba ngiza lapha esontweni khona isimanga esingehleleyo uthi ngqongqozelwe umuntu eminyango lithi angqongqozelwe umuntu mina njengo umuntu ongqongqozelayo mina eminyango kodwa namhlanje ngqongqozelwe umuntu eminyango inkosi amen sizombabaza sibabaza kufanele ukubatshazwa akekho omunye uzobatshazwa emhlabeni hey ngangithi abantu baningi mina ngangazi emhlabeni konke kuphele umhlaba sekwala ehleli sifika khona nenkosi inyanga yezulu thina sathi ngeke kuphele sathi uNkulunkulu usikulwandle nomhlaba abengibuze nje kube sekuleya nhlaba yahondala senhlangano ngabe sihlalaphi esiweni lapha ngabe sihlalaphi bezolo
mhlawumbe uvangi ukhona nakuyona uyibonanga ngokuthi uma ukhwela lapho ninethu ngawa noma inini uma uwile ngeke utholwe futhi namhlanje abantu bengaka ngabe khanjwa kanjani lapho ukuba sikhumbulanga lo hlelo esihlabeni hey weManazaretha asingawucela amehlo amaningi emhlabeni asidida so simuka lapha athi amehla ngemuva uyamona into ngemuva amehla amaningi awakhe ngoba umhlaba wonke ngesikhathi esizodwa amen so njalo uqombe isimo samabhondo mehla phezulu kwentaba ekuqala kade khona kuyona uthi ngehle ngikhuphe lapha ngiyindodana kaMayekisa uthi ngathi ngehla senguyise wezizwe zonke amen uthi sengibuka umhlaba hayi lo eSouth Africa umhlaba ngesikhathi esisodwa ngesikhathi wonke kusho into behlaba ezinye emantshebeni unqandwendweni ungazeka zibulalana uthi ngathi ngehla kule ntaba ngathi sengibuka umhlaba wonke umhlaba ngesikhathi esisodwa encencethayo verse 2 noma ngiqonda ngiprofetha ngiqonda imfihlakalo yonke nokwazi konke noma nginokukholwa konke kokuba ngisuse izintaba ngingenalo uthando angiyinto yalutho noma nginika konke enginakho ngibabele abampofu ukudla noma nginikela umzimba wami ushiswe ngingenalo uthando kungengisize uthando luyabekezela lumnene uthando alunamona uthando alusidumisi aluzikhukhumezi verse 5 alwenzi okungafanele aluzifuneli okwalo alunalulaka aluhlinzekeli okubi angithintwa mina aluthokozi ngokungalungile kepha luthokoza ngesiminya luzithulela izinto zonke lukholwa izinto zonke lwethemba izinto zonke lubekezela izinto zonke verse 8 uthando lungeze lwanqamuka kepha noma kukhona uprofeta uza kuphela noma kukhona izilimi ziyakunqamuka noma kukhona ukwazi kuyakunyamalala verse 9 ngokuba siyazi ngancanye siprofetha ngancanye verse 10 kepha nxa sekufikile okupheleleyo khona kuza kuphela okungaphelele amen uzakubona ungaphelele wena akuphelile sayibona inkonzo yakhe ethi nangu yashithisela emafini
kuphelile kufika ukupheleleyo. Amen. Bithi uqedile mshumane. Uthi ngizumntu engqongqoze emnyango. Sengiza lapha esontweni. Uthi ngase ngithi ngena. Ithi lo muntu wangaza wangena. Ithi ngase ephinde ngqongqoze. Ngaphinda ngathi ngena ngase ngiyamfutha. Ithi wasephusha isiqapha. Uthi ungambona ngena. Uthi ngathi hawu kansibani mani uwe lo ngqongqozayo. Uthi na inkosi angisiyena lo sibanibani usho. Kodwa ngilo moya wathi mhlawumbe ubhabhadisa ufaka kuwo. Ngilo moya wathi meguqa ethempelini lasekuseni wathi ngiyikhetha inkosi yamaNazaretha. Wakusufaka kuwo. Uthi pho kwenze njani? Uthi inkosi lo muntu angifaka kuye uyangibona ngizecela njani? Lo muntu kakhona. Wayekhohlisa ibandla methu ukhetha ubani Nazaretha. Uthi indaba zakhe ayikhulumayo ayikhuluma indaba yakho. Uma ngayikhuluma indaba kahle, khuluma indaba zabantu usekuseni kuze kushone ilanga. Ungayikhulumanga indaba kaShembe. Ithi inkosi ukukholwa kwakho kumi kanjani? Ithi ke lo muntu wasezulwini akayikhuluma indaba yakho. Ithi mina ngidla indaba yakho. Ithi ngakubona ngonile nje. Ngokukhuluma ezinye indaba. Uthi ukhuluma indaba zokuxabana. Ukhuluma indaba zenzondo. Ukhuluma indaba zabantu angabafundi. Nangabaphiwe. Abantu babisana namhlanje angiphiwe mina. Izithelo. Ngiyambuza lo muntu wathi ufuna ukwenza njani manje. Wathi inkosi ngizocela kuwe. Kuba ngimshiye yena. Akangishiye nje mina. Ngoba sengondaba zonke ebuhleli. Akangishiye nje mina. Ngicela inkosi unginike ithuba lokugcina ngimshiye lo muntu. Uthi ngase ngithi kuyena. Uma umshiya lo muntu uza kufa. Khona umuntu osigadile wasezulwini. Amen. Othi masishiya sife. Ucabanga udlule ezitheni zakho ugadoba. Udlule ebhamini zakho ugadoba. Ukhalela umuntu wafaka uShembe, wabeka uShembe eduze kwakho. Amen. Uthi uma umshiya uza kufa. Wathi ngisize Nkosi ngizomshiya. Uthi asangisho. Ngathi kulungile ngizombiza ngimtshele ukuthi aziphethe kahle. Akasamkhonzi uShembe. Sekhonza iThixo. Sekhonza uShembe ongavela ezulwini. Weyindaba. Kuba lesingenile ngoJulayi. Sikhodliwe ukuthi uShembe khona unyazo ezulu. Ngeke ngaba nenhlanhla mina kulo Julayi. Ngiyabonga Jehova. Kwakulusina. Ngasondela lapha ngaphakathi. Angisazi ukuthi kwakwenze njani.
ngase ngizuza inhlanhla uthi ubaba kimi wemfundisi uyayazi into ngiyakhala behle ngithi mina Nkosi ngiye ngizwe kodwa angaze ngiyibone uthi hawu ukwazi uyibona wena ukayibona wena thena usesabona noma angaze ngiyibone uthi ngakhindu la lalela bakuthatha bakise yona bakukhombisa yona bathatha umchuno oyiphoyisa onentshebe nje ekhutheleyo wangisa kule ndlu efuna uyibuka mangifika kule ndlu ngiyayibuka ngibona umuntu obeka iblocks ngithi ngiyambheka anale iminyaka engixabanga ukuthi ufana banayo ngase ngiyambuza ukuthi wena umthetho wakho uzobengi ngiyasaba nokubuza umuntu umqondo kodwa ngamqonda angaze ngibe isiqhwaga njalo mina into angavanye ngiyenze uqhwaga ngikhuluma nje futhi ngikhulume kahle so kabi sorry ungazi ukumela ngaphandle khona indoda la eyithi mayishumela la ithi ngizongishaya ngemoli chest yami mina ngicela ukuthi ngene Nkosi zami engibese ngithi hawushaya thina ke Nkosi yami yosibuqoza isiqede iphi namhlanje bashaya kwelinye izwe ya angisho ukuthi bani ningangisho ningibhala anibhali ngilala khona Hayi. anibhali izinto ezinhle ezenza ushembe unyaze ehleli Hayi. labo TikTok labo WhatsApp social network hayi awuyikhiphi ezenza unyazi efanele ukuduyisa umhlaba wonke kodwa nje uma kwenzeka into embi la hayi ngithole sigcwele la kwisolezi nakwamanye amabili inhloso yini khona inhloso odisuke lapha kodwa sazi sokuyini usethi ke hamba uyibona ungahambi ungayibonanga kusho uThixo hlele esihlalweni ubombela wesihlanu Amen. ikhona eManazaretha Amen. hayi noma ngavuma simthanda noma sinesono simthande bese ngeke sisitoli sono thina ucabanga ukuthi sazalwa nazo esusila kanjani kodwa sivese sikhethe kumthanda singahamba abazenzisi umzenzisi wenza into kanenzi yona ngezwe ngokhaya mina wakangema wedriver inkosi inyanga izulu udriver uthi awoqala nowesibili khaya ngema uthi wemfundisi ngithe ngihamba nenkosi inyanga izulu iqhamuka lapha kwaMawula yayiqhamuka khona ize phambili phela thina asibahamba zaphumele phambili kwathina kwenzeka izinto ezinhle wayesethi uNkulunkulu ngeke ngilihlalele into enje ngomuzi kaNkulunkulu singcosiwe wasephuma nakhe ezala yakhumbula mina ehlabelela yonke indawo ehlabela ingoma ethi vula amasango kufanele singene ithi 1:6 yona ithi bahlabele izilongo umhla isiyangena ephakemeni mhla ka3 sakhumbulana yayithi mhla ka3 siyangena kusho umkhetho ohlabisa umdala ngalazinto ayilingani esiyangena okuthiwa mhla ka3 ehamba etshela umhlaba wonke ivula amasango bahlabelele ingoma yodwa hlela umthetho ohlabisa umdala eminye ihlabisa amnila uzokusiza nakangikhona uzokunika amahala lempahla wangijesu nangikhonela ngangisheshe ngazala akusona isono ngikhonela ngithushe ngazala ngoba khona angaphika metha kodwa uyayazi
Yahamhlabelela ithi vula amasango phakama singene kodwa kwathi sesifikile lapha ekuphakameni ngomhla ka3 leyo yesa sibona isihlubukile yathini le ngibona iqhubukishela ngemva kwemnazarethe ngeke ngimshela ngoba ngizohamba nobhala ephepheni konke yayiqhubukishela la elisabisayo yileni iphethe kusho inyanga yezulu yileni iphetheyo yini leqhubukishela phansi kweNazaretha yathi mayifika esangweni lapha elingaseta kwekamu ngezansi kwelikamfundisi uZengcobo esiphinduka ebheke emuva lapha sala khona abantu abaningi bahlubuka yathi abahamba nami kusho umthetho ehlabusa umdala emihlabusa mina bathi abahamba nami ekhomba phezulu komayela nakokhasimbe yathi abangilandele sasiphuma naye lokhu saphuma ithelile elinda angisedi nomama la kithi umncane uyathanda ukuba khona ngicabanga ngisazogana yini ingaka uyathanda ukuba khona la ngikhona hayi makhosazana sengiyindlala kancane asalungile uma ngwela uthukela ngithi lalela wena mama waphonsa imali la wena ukhama ngaphesha kothukela ubuzalwa ngale kwanongoma ombuzi uzalwa ngale kwanongoma lapho kundawo uthiwa ikombuza ngazi noma imbuzi yini kodwa uzalwa khona uma ukhama ngale umthetho kaShembe uma inkosazana iphupha ngale phosa khona imali eyishiya uthukela iphosa ngithi mina waphosa imali la wena wawuhlabelela uthi namhla mina yitheli engalishi ayizwe izwe lakithi enginge ngithelile ngishilizwe sekuseduze ebuhleni ngithi wofika nini ebuhleni wena usakude kangaka angisokwazi ufike ebuhleni ugibele ungagibeli uhamba ungene khona
Wakusona kanongoma uzayiphila. Bantwana benkosi. Masuguqe lapha. Ube sikhuluma into engathi ungaze kuyikhuluma. Yabonga Nkosi. Bonga ugogo phambi kwakho. Usungiphile lamazwi anele. Wathatha wenze abawakhe angabe womuntu. Nkosi kusise nekuzwini. Siyabonga amazwi amnandi saphiwe ngumfundisi wenkosi inkosi izimbusisa. Sizovala inkonzo yesabatha sekuseni isihlabelelo samakhulu 222. 222. Ucela umbangela ungiti wasebamsanani yasona isihlabelelo inkosi imbusisa. Inkosi busuphama wangcwele.